u-Abimeleki lo uhlasela abantu yababulala. Ngizoxoxa nje kubefishane bese ngiya lapha ekufanele ngiye khona. U-Abimeleki lo uhlasela abantu. Kodwa lithi iBhayibheli phakathi komuzi othile kwakukhona umbhoshongo onamandla. Umbhoshongo oqinileyo. Shuthi ikhona imbhoshongo yayikhona. Kodwa khona phakathi komuzi kwakukhona umbhoshongo oqinileyo. Lithi iBhayibheli babethu u-Abimeleki bayibahuba. Lithi babe balekela khona abesilisa nabesifazane. Shuthi sibaleka sonke baholi. Haleluya. Uma u-Abimeleki efika nje akekho salayo sibaleka sonke. Siyongena embhoshongweni onamandla oqinileyo. Lithi iBhayibheli mase bengenile u-Abimeleki akabayeki. Uyasondela uzuma ngasemnyango wombhoshongo uyawunyakazisa.